Kunzima ezikhungweni zemfundo ephakeme sibonile nasekuqaleni kwenyanga uNhlolanja kuze kugcine klimaka uMthokozi Zintumba izingane ifunda imali yokurejista kumele ngempela ningumasipala nishayele ihlombe niphinde nihambele phezulu futhi ngalo msebenzi omhle kangaka enwenzele izingane. Bese sifebake nomunye usisi kaNongoma uthi kuphi ngithi ngasenkandla kithi uthi wenzani ngithi hoyo ngisemcimbini ofoyisa kwezingane namabhazana nabantu abavelela benza izinto ezinhle enkandla nani sika niphetheni la enkandla kaNongoma ngathi ke ukhona uTshata vele uzohamba nje ubizwa njani unamabhazana